So-ke bazalwana bami, uma-ke lithi iBhayibheli, uma lithi iBhayibheli, asibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nababusi, namandla kulo mkhathi. Kukhulunywa ngezinto that are very deep, bazalwane. Kubuyelwa nakulento yama-strongholds. Ama-strongholds, uhlobo lwesimo, noma isono, noma into eyakhele kuwe for many years, yagcine isiyakhela i-stronghold. Abanye balinganisa ngesono, abanye balinganisa nge-addiction, abanye balinganisa ngohlobo oluthize lwezinto osukuzenza ungasazenzi wena, kodwa usuwenziwa nayizo ngoba sekuneminyaka zifakwa zenziwa. Mhlampe uzalwe ekhaya abantu basebenzisa imithi abebeyisebenzisa with good intentions that are not good enough. Yabo, ukuthatha umama ufakile ingane umuthi izigcina isihlanya ngekhanda ingane, noma kwenzakala izinto ongathi masihlaliswa phansi lo muntu kuthiwa akahlambuluke, abonakale eveza ngisho inyembezi zokuthi ubeyenza lento enama intentions amahle, kodwa kwagcina sekuphuma imiphumela emibi ngoba besebenzisa indlela zobumnyama ukwenza lento. Kubuyelwa kulento yokuthi bazalwane, asibambene inyama negazi. Izinto esibhekene nazo, they are very deep and they are very complex, but God can uncomplicate them. How do we uncomplicate them? Applying the teachings of Jesus. uJesu nje ususa yonke le complication yokuthi sihambe kuphela 30 years silwa izimpi, bese kuqhamuka umuntu oyedwa ekugcineni athi bese ngeke isidingo sokuthi silwe lezimpi, ngangithi ngizama ukuthi sabese ubani nobani. Uyabo imilando eminingi yemindeni eminingi masilandwa sekubuyela emuva ukuthi yasuke laphi lento, kuyatholakala ukuthi there was no need for us all to be in this. Thothi sekuphele centuries, sekuphele millennia, sekuphele decades, sekuphele inyanga kuliwa lento, kwazi kwalimala nabanye, kwaba khona ama-ripple effects, kwaba khona ama-side effects, kanti kuliwa nje ngento okufuneka ngabe wonke umuntu waye-avoida, waqhubeka nempilo yakhe at personal level. Asibambene nenyama negazi, sibambene nama-organizers, ama-angelic entities and powers, supernatural forces that are there in the spiritual realm, enza ukuthi impilo yakho nje ilibele indingiliza yama-failures, nama-shortfalls, nama-shortcomings, nama-issues. So sibuyela kulento-ke ukuthi-ke kunama-benefits okushiya isono, kunama-benefits okuphila impilo engcwele, kunama-benefits. Njengomuntu ese-university, qhamuka ekhaya labantu abayiphuzela utshwala, bayithandela izinto eziningi ezimbi, kodwa ayibambe just for the sake of futhi ufuna ukuthola le PhD. Ingakho futhi maseyitholile i-PhD ebuyela entweni zakubo ngoba kahle kahle ubeyibambela ukuthola lento. So ayitshintshi i-character, ikunikeza nje qualification ukuthi you are able to go through the process and you achieved and you are qualified according to the prerequisites of the qualification. So that is why sinabantu abaningi who are skilled, who are equipped, kodwa ngoba abana umqondo kaKristu Jesu ukuthi hayibo, let us share, let us love one another. Angayenzi ingakho umuntu ese-qualified abuye kodwa ahlukumeza abantu emsebenzini because uqualified futhi angeke umthinte. Uyitholile qualification and usebenze kanzima and uyakhola futhi ukuthi nawe kufuneka kusebenzise kanzima. Ingakho kuthiwa kufuneka sishumayele ivangeli ngoba uJesu wafika wathi you will not lord it over. Mekhuluma nabafundi bakhe, anizile ukuzoba olodi la njengoba ningabafundi. Ngiya-understand madoda ukuthi nginizele, kusho uJesu. Ngiya-understand nginizele, and two, you are going to be very very powerful. Nginizele ngeke ngizala into engafani nami, nizoba nzima kakhulu, nizokweqa kwamina, kodwa nazi into ekufuna unifundise zona ukuthi-ke nazi into ekufuna nizenze. Nginithuma njengezimvu phakathi kwempisi. So kusemqoka mzala nami ukuthi singabambene-ke nenyama negazi, sibambene nalama systems amadala, izinto ezindala. Funa siqonde phela thina ukuthi asilwe ngendlela abantu abalwa ngayo, futhi asibhekani nezimo ngendlela abantu ababhekana ngayo nezimo. Indlela ama-tactics esiwasebenzisayo ukudila nama-issues afani. Thina singena edolweni, hlala edolweni mzalwane. Awungeni kwi-internet ufuna ama-answers
ngena edolweni ufuna ama-answers kuNkulunkulu wakho in your private closet. Wena kuyibonela ukuthi i-private closet yakho yini. Abanye i-private closet yabo i-open space in isolation. Ingakho abaphathi abaningi bamabhizinisi abekho lapho osebenza khona. Njengoba usemsebenzini njena akekho. Ukephi? Uyahike. Ubhizi lapha nama-shepherds in the Himalayas. Ubhizi kuma-glaciers in the North Pole. Ubhizi ku-Drakensberg. Ubhizi uhamba indawo ama-open spaces ukuze ingqondo yakhe ivuleke, isabalale. Njengoba kwakwenzeka kuJesu. uJesu was a traveler. uJesu wayengahlali nabantu ababodwa, abacabanga indlela eyodwa, isikhathi sonke bekhuluma into eyodwa, pickering. Nabafundi wayebuye abashiye because kwakune-toxicity eyayiphakathi kwabafundi. Yabo, my culture, my ego, my status. But yayibuye ivuke leyo nto uJesu ayisense. So ukuthi akafuni imthelele. Ingakho spend isikhathi esiningi noNkulunkulu ukuze uNkulunkulu amnikeze i-energy that will engulf, overpower and overwhelm and detox abafundi of in-negative energy. Konke lokho sikwenzani emthandazweni? Kunama-benefits ukushiya isono. Kunama-benefits ukushiya impilo engcolile. Kunama-benefits ukuhlala emthandazweni. Kunama-benefits bazalwane ukuhlala nabantu abadala. Kunama-benefits ukunikela, uhlakaza, uhlwanyele, jikjele. Ubona nawe impilo yakho ukuthi wayibo akasebenzi kodwa hayi kanti yini uyahlwanyela nje. Wenza lento kunama-benefits ukuba umuntu we-identity. Ngiyazazi ukuthi ngiyumntwana kaNkulunkulu. Igolide nesiliva lingelakhe akuyona into engiyisho lento, into engiyaziyo. Noma ngibuka imali ngiyibuka ngalawo mehlo ukuthi igolide nesiliva elakhe. Noma ngibuka izimo zami kulahleka izinto, kwenzeka izinto kumina, ngizibuka izimo nginalokhu ukuqonda in my subconscious mind ukuthi izulu nomhlaba kwadatshulwa ngokholwa. Ngiyaqonda bazalwane ukuthi ngikholelwa kuJesu ofile, wafa, wavuka, waphila phakathi kwabantu engumuntu njengabo, wadlula kuzona zonke izinto ukuthi ngingabe ngisadlula mina. Yonke into mangiyiface empilweni ngiyiface from that place yokwazi ukuthi uNkulunkulu wami mina useshilo wathi ngilezi zinto ezinkulu ayishilo nalezi zinto ayithembisile. So ngiphila every step of the way understanding ukuthi mhlambe mina I'm too slow, izwi likaNkulunkulu is too fast ngoba akayishi into engakayenzi. Usekwenzile, sekufuneka mina ngiwalke ngiye kona. Mangithi ngiwalke ngiye kona ngiqonda ukuthi ayisekho into engihamba ngiachieve. Kodwa yonke into ngihamba ngiclaim ngoba sekwenziwe. Ngikunikeza isleep la se-microwave engiyithenge ngaShoprite. Isleep sokuthi ithengiwe, nasi isleep. Ne-ID nabonke ubufakazi, covenant, nabo bonke ubufakazi bokuthi sengikuthengile. Okuzo infallible evidence ezokwenza ukuthi uma ufika eShoprite ungaphikiswa umuntu. Uthathe i-microwave uphuma uhambe. Sekuthengiwe, nasi isleep. Kunjalo ukukholo. So siyafisa bazalwane ukuzenza lezi zinto. Noma nami ngisebenza nge-touch schedule, isikhathi anginaso bazalwane isikhathi. And futhi into engifuna ukuyishare nabo abazalwane ukuthi uma sibona ukuthi abantu esikhuluma nabo abezwa, hleze lokho ku-affecte into esiyikhulumayo kube ngathi ayisebenzi, kanti hayi inkinga ukuthi abantu esikhuluma nabo abezwa. Kufanele sibashiye. Basho njalo abafundi bathi yafika ngawo amaJuda insindiso kodwa ngoba ngathi bantama ilikhuni sodlulela siya kwebezizwe. So sekuleso sikhathi manje bazana wonke lama foreign nationals ala eSouth Africa sesodila nawo manje ngoba siyabona ukuthi sikhuluma nabantu abangezwa and abantu are not desperate for the word of God. Yabo kulezi insuku kushunyayelwa intshumayelo ikwenza ukuthi usukume ume ngenyawo kodwa abantu babuyele ezintweni zabo. That is concerning. Kushunyayelwa intshumayelo uthi ayibole intshumayelo. Uthi ayibole teaching. Bayeqa abantu i-teaching. Bahambe bayodla amakhafilithi into engekho. But this is healthy. Eat this. Umuntu akweqo okuhealthy. Akukhekheleze. Aye kulokho unhealthy. So isikhathi siphila kusona sinjalo. Ifa lehlakaniphi ladliwa, ifa leyiwula ladliwa zihlakaniphi. Amathanga aphalazela abangenamabhodwe. Hlanzela abangenamabhodwe ahlanze. Yeah. Ifa leyiwula
ifa lewuli, I repeat, ifa lewuli lidliwa zihlakaniphi. Namanje ihlakaniphi zibhizi nje ziyalidla. Ya ihlakaniphi ayidlali phela. Ayidlali.